Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ayi dash iphelile manje ndoda lapha ngaphakathi. Hayi akunankinga. Vele lo gologo engiwuthengile uyabiza. Ayi pho thenga ubani? Hayi phela mfethu ugologo wemali lo. Yabo. So noma singawudesha ngesibindi mina inkinga ngiyiboni. Kodwa phela mfowethu singakhohlwa ukuthi umzimba. Noma ngabe umzambiya okusalayo uthengwe imali yami ethi mina. Hayi uzwa kahle mfowethu. Kodwa-ke mfowethu uyakhumbula ukuthi lento eyenzekile ensukwini. Kodwa ngingakhohlwa kanjani ungibukanisa nabantu. Yikho ngibuyela kuyona zalo ukuthi ngithi yobe kuleyo ndawo leyo. Hayi kuyazwakala. Angaqondile mfowethu. Kulungile kodwa-ke mfethu nawe yeke lento yokuthi njalo uma sikhuluma ngey'ntombi wena uvele uphuke ngolaka nje. Yikho ngibuyela kuyona ngithi ayidlule mfowethu, ngithi ayidlule. Uzosizani-ke manje? Hey, ngeke ngimane ngicabanga nje ngale mpilo yethu ngqongqoshe. Sesibadala manje. Kufuze ngabe umuntu useshadile, sinomuzi, iy'ngane, iy'moto kufuze ngabe igcwele igceke manje. Awucabangi kanjalo? Inkinga yakho nawe usucabanga kude. Awu ucabanga into ekhona la. Uthini? Hey khona la. Ya. Hey njengani. Nangu ubhuti uJames nathi ithango leshuka izinto yabo uyicabanga manje ezizenzayo lana. Hayi lo okhulumayo. Kwa ngathi siyakucazula nje le ndaba mngane wami. Hayi ukuthi usuyabhede. Nje uyinsangu lapho. Hayi, noma usungacasuka-ke nje mngane wami kodwa ngiringa ivare. Bheka nje iy'ntwana ey'fana nofo. Ziphumelele manje empilweni. Zinemizi, zishadile, kuney'ngane. Iy'moto iy'thengiswe kwamakinana. Noma enganemali engakanani loyo. Uyohleze ngane uyakwazi lokho. Uyazi. Mngane wami yini kaze usunobona nje. Hawu, vele ingane le, hawu. Hayi bengimane ngisho. Ufo phela lo. Hawu malume. Hey, kuhamba kanjani? Sure, hey, sakuthenga la majita la ezathu, ubona? Alright, hayi necansi siyigrand vele. Yeah, hayi ngizothola ezathu. Hey, hawu, kuhamba kanjani? Hey, ku-right, futhi manje manje. Hayi kodwa phela kuwena mfethu ake ngize ngikubuze ukuthi kuhamba kanjani. Impilo iyabonakala nje mfethu. Umzimba ukhala imali. Awuza, awuza, lo muntu udlala ngawo manje. Ah, wadlala ngawo. Hey, ngikuphathele into ey'khala ngayo. Ayike ikhala kahle. Mfethu, sibonge, sibonge, sibonge. Awulethi iphepha la mgodi uthi angiyami. Awu, ukudla kwengase kuqhamuka phike manje. Hey, ungqongqoshe lo. Ungangiboni sonke lesikhathi. Hey madoda, hey, lo muntu usabhokulaka namanje. Usanje kanti. Uthi nginenhliziyo encane. Wawangihlinza uyibona inhliziyo yami. Hayi baba. Hayi, ile box ayidlayo lo muntu. Angizwa Hayi mfethu ngeke. Kahle. Uma lalela wena lalela. Kahle, kahle. Yazi ukuthi uhlale emhlanga ufundile. Yazi. Hayi kahle. Yes. Yini Yes. yakho mfethu? Yini yakho? Lalela wena. Ukuthi uhamba ngeyimoto ngemizi emhlanga ekulungu. Bafu kahle. Ekulungu. Yini inkinga yakho? Zohlezi Yini inkinga ijwayo. yakho, baba? Cha uthi angifuni. Hayi kahle. Yawu, ingane nje nje. Oh. Ingane incane nje. Hayi kusefo mfethu. Asenze kanje. Asibe sibonane baba. Hayi, leli khehla. Akusacaca bethi angizwile ngithi yabo leyo nto leyo. Iyophinde ibonane bafo. Hayi kabi ne. Ayixabene mfethu. Sazokufa lona lelo. Ungeke uthole vele. Oh, Hayi siyabonga mfethu. bafana. Ngqongqoshe bethu kuphi inkinga yakho bethu ngampela? Hayi. Ingane incane nje lena. Hayi. Ah mfethu. Ah kodwa eh kodwa bakithi kusebenzile. Buka phela. Eh umuntu belokhu usebenzisa ugologwa ngampela manje kade sifuze umzambia. Hayibo. Hayi, uma umuntu esezozithola bakaphela ke uma ubakavoza lokho ubabelungu. Abanje lo mntwana lo. Uyaqala ukulibona nje ibhodlela lelo.